ngaze ngifuna ukushisa ifamsi ngiphinde futhi ngibulala ngitshela amaphoyisa Uyiphendula yonke lento Ntulazo yazo. Uyicabangisisa lento. ngoba ngisanda kushona Kodwa ngizolanda imali. ngoba ngiyazwela ukubangela ukuthi Lephana impahla kantombazane lesi. akekho umuntu ozozinika impahla kapapha sicela ungeke hey nokuthi bangabhokisile la endlini Bantu bami kuzohlula yonke into izoba right. Sikazi. Yini usabela nje lowo? Ongiyala mani yakwazi ukuyihambela Hayibo. hayibo phansi kwenze njani manje Hayibo. ngizokubophisa nini wena uzokubophisa wena wenza wena Senjani kwenze njani? buza lesilwane mama buza lesilwane lesi kwenze njani Angibingelele bawethu. Angiqale ngizwakalisa ukudabuka kwami ngokulahlekelwa kweni ilunga lomndeni. senzisa ayikho into ozozwelana nayo la ayikho into ozozwelana nayo la Ugumede bekuyindoda eqotha impela. Mana bhuti. Ubani mthetho wakho? Usabelo lona uboleke imali wathatha iloan kimi. Wabambisa ngomuzi. Manje akasakwazi ukungikhokhela. Manje Hayibo. Ngoba ngilana nje ngizokoleka ongokwami. Ngizothatha umuzi. Bawethu bengakuthokozela ukuthi mhlawumbe makhono nezimpahla zakhe ezikhona ngale kwa next door ashesha ayithathe ngoba kahle kahle ngenzele yona ngifuna ukuvala. enziwa njalo minezo wena ngizokubophisa ubugebengu wenza unogwaja mina mhlawumbe ungazi minezo unogwaja sikhundla mina uqasile amaketanga uzovala njalo Ngifuna ukukhiya kwami Nomzana kuneyingane la kuneyingane ngicela ubeke leyonto ngibele ngane ukhipha isibhamu beka mfowethu lento mfowethu sixoxisane siyacela mfowethu soyixoxa le ndaba cela uthathe iganzozo lezi zakho nihambe sisale sibone senze njani bami uzoba Thula Sabelo. hawu Ngishiseni phepha malume ngiyosebenza. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Baba ngiyacela ungayenzi lento. Baba sinalo thina elinye ikhaya ngempela ukuthi sihlalephi. Hawu baba wena unazo yini ingane kanti wenza kanjani into ebuhlungu kanjena? Uzoyithola imali yakho. Uyabona nje obekuthembisile uzokunikeza imali Mhlonishwa ngiyacela nje ngesihle ukuthi nawe ube nozwele umngane wami usanda nokushonelwa lana. Ngicela ulinde mhlawumbe ukuthi kuphele umngcwalo kuphela baba ngiyacela mhlonishwa. akuyona indaba yami le. Ngiyiguqa ngamadolo ngiyancenga ke manje ube nozwele indla ibalekile izobe isakhona indlu ukuthi nje sidinga isikhashana nje kuphela. Shukani, musuka uncenga lo huqa lo. Jabula kwalo. Uwedala ama-investment asebela azolunga. Emva kwalokho lo uzophuma phela. Hawu kodwa soke siningana nalo. Ngeke phela soke siningana. Uxolo kahle nawe hlisa umoya. Ungamlaleli lo baba siyacela siyamncanga ngempela ungayenzi lento. Aningiye ngale nonsense yenu wena qoqa amasakana akho nephume. Uzangathatha kuze kube yini? Sanda. Awusuka phela endleleni saphuma kanjani mase bekhomile? Ha. Yazi ngihleli ngiyacabanga lapha ekamareni Sabelo. Ukuthi kahle la ekhaya umuntu akakuthola ukuphumula ngenxa yakho. Uma ngabe ungalethi inkinga la ekhaya ufika nabantu esingabazi sikhonjwa ngezibhamu. Ngilahlekelwe la ekhaya Sabelo mina. Kodwa Sabelo la kusebenza la. Hawu balithoba mina la. Mina mama bangene bengiqhule bengibambile nawe uyibone lokho mina bengifuna ukuletha inkinga lapha ekhaya. Sabelo Kodwa Sabelo nawe uyabheda.
Ubucabange ngempela ubheja ngendlu, singabheja ngendlu phela kuzo zonke izinto sikhona emhlabeni. Yazi-ke nawe. Ngazuthi bengizokwenza amamiliyoni nami ngizokwazi ukuthi ngimkhokhele lo. Amamiliyoni Sabelo-ke aphi amamiliyoni? Isebe indoda. Anginababa wena. Nami ubaba wami uGumede. Manje bomfana engcubeni yethu. Umfana engcubeni. Ngiyenzanga mabo bengazi nambathi izinto zogcina senzeka kanje masuthi manje ngathi ubeya mina icala ngokuthi ngidlula ubaba emhlabeni. Cha angiqondile uvumelana noSabelo kodwa uSabelo uqinisile. Akuphutha la muntu ayikho umuntu obehlosile uthi yenzeke lento yenzakalile ngephutha. Iphutha ebengabe alenzakalanga. Kuba anona amagovu nomhopolo wemali nobabili. Hawu manje nami ngiyangifaka manje. Ngiyakufaka Thembi. Ngiyakufaka. Nina nobabili libulala ubaba wenu. Mangisho Awungayisho la. Hayi Ntombi, hayi hlisa umoya sesingeke. ngisho kanjani sibuyelwa ngathi Ushoniwe la ekhaya wahlaselisa imoto. Akushoniwe. Ngabe akushoniwe kuba kusinqene nobabili. anathi sindluwini ma. Ngoba kushoniwe. UGumede ngamkhuza. Ngaze ngahlele phansi la ekhaya nathi sibuka iTV. Yena wathi uzohamba ayosela ama-twins akhe ama-twins azamfaka egodini manje ngenxa yenu. Phela usuku lolu ngifuna ukuthi ningaphinde nelikhohlwe nobabili nizwa. Ningalikhohlwa lo suku ukuthi igazi likababa wenu lisezandleni zenu. Bayathi ngicala ma. Ngiyaqalekisa usuke nafika ngalo la niyingane. Nganamkela. Ma. Ngiyaqalekisa lo suku nganibona ngeke. Ma. Aha. Ntombi. Ntombi. Sabelo, ayabona mfana, hayi. Hayi. Akusahluphi ingane. Sabelo khona uzobheka umthuba lo. Hawu. Khona. Sanibona malo. Hawu, sikhona. Sobani makasipho. Kanani? Kuse. Oh. Ninjani kodwa abantu abami? Noma kunjena nje. Kahle kwenzakaleni? Usenzani kodwa uReggie? Ngabusa lami. Hawu, ubeli basakutshela. Sikwenzisile. Sabelo bona. Mama. Ya mama. Babuke phatheka kabi. Khona intombi yenzakalile mama. Komkhulu wakho. Angithi uyazuza bekuthanda. Yeah, futhi mangithengela usweti. Umkhulu wakho mama. Useshile. Useyethulweni. Iyohlala nokho kumaTonga. Kodwa ungakhathazeki ngithi sikhona thina mina ngisasekhona. Nobabana, no-Auntie Thembi. Kwenzakaleni kahle kodwa Ufike laba lesiphukuphuku sowu befuna navamsu baba sengaze eshe ngenxa yenu. Angisali babaleke mina. Ukusala amasipha usala amasipha izabe nina sona nafika phela izenzo zakwabelikiliki. Ngifuna lana. Umzimba wakho ubhuti wona ushile leyo khona. Umzimba wakhe Sabelo. Ushile. Baba mncane, ufuna ke sihambe siyombona.
Ngeke sabe siyambona. Ungazi nabo bazovuma yini sisi ukuthi nimbone. Ngeke bangavumi isikole, ngeke bangavumi. Ngeke bangavumi kufanele bavume. Yebo. Ngithi ayibo. Ngobani manje? Ebeke inkinga ngizofika. Ngize emaphoyiseni. Hayibo, ngobani manje? Abafuna ukubalula isizathu. Kanti Seven ngicela. Kwenziwa yini sama-fire extinguishers angasetshenziswa ngalaba busuku bomlilo? Baba ngifuna ukuqamba manginalo ulwazi lolokho. Njengoba kade sengishilo. Umlilo uqale mina ngade ngivayelekile e-office lami. Noma mhlambe abakwazanga ukufinyelela kuona. Noma abasebenzi bakho abakwazi ukusebenzisa ngoba wena njengomphathi wabo wabenzisanga ikhozi ezokuphepha. Ngizama nje ukubafonela abantu bezokuphepha esinye isikhathi kulingifa ehlahleni mothi ngiyabathola baba abantu abamatasa nje kube into enjalo. Uqamba ma? Awulutho ngaqambela ngalomthetho amanga ayiqiniso lele ngishoyo mina. Ama-fire extinguishers zakho agcina nini ukuservice? Cha, umuntu omthetho bengakasithola isikhathi. Hayi baba uyabona lana angikhulumi nawe, Thula. Tholakala ukuthi ama-fire sprinklers akho awasebenzi ngoba ngaloba busuku awakhiphanga amanzi. Ngiphawula uthini kulokho? Bengicabanga ukuthi ayasebenza-ke minazi. Yini ndaba ngizoboshwa yini? Angazi. Kodwa saqhubeka nophenyo. Abecisha umlilo nabo basacubungula bafuna ukuthola ukuthi kahle kahle yini eyenze lo mlilo. Kodwa bengithatha ukubuka ukubheka la izinto azikhambe kahle. Indawo yakho ziningi ezokuphepha engekho esimeni. Affidavit le uzoyidinga ku-insurance. Siyabuya bezinto esafuna ukuyiconfirm. Kuzofanele siqale ngokwenza amalungiselelo omngcwabo sisi. Ifike noStanley lana nje noma yini ayidingayo. Sikhona sisi. Sarazi ngiyabonga mngani wami kuba ngempela ngazi ukuthi uba kuthiwa wena noStanley ngikho. Ngaba ngazi ngenze njani. Hayi mntwana ungakhathazeki izandla zakhe zami. Sekesiyana. Asi la kunelo khonje pamphlet la. Lana lento ezomngcwabo. Icebo lethu. La. Nansi plan. Sisi imali engaka? Nansi plan ebengimthandile yona. Uzokwazi kodwa ukhokha imali engaka? Ya benginomshwarensi nepolice nani yakhona songizokwazi kodwa mhlawumbe ngaphambi kokuthi sifike lapho bengathanda ukuthi yabona lapha kule moshwara kuyona uRich bamkhiphe bamfake kwe private yabona kodwa ke emva koma postmortem la bakhona Ngayi kulungile sisizokwenza njalo. Kodwa khona nansi plan ebengithanda. We. Bazothi-ke u1,000,000 hekulwami uthi nalo sesakhona akudeleli ngiza kuthiwa awu yini manje kwenzakalani la? Usho ukuthini sesizokwenzakalani? Imhlola phelele sengizani nehlisa umatrasi impela na ubeka phansi naze nabhatalala kuwona. Sisi ngizophinda futhi ngikutshele wena noRich alishadanga. Uyangisi ngithini? Anishadanga noRich. uRich ubengathanda ubhuti wakhe bengathanda usiyazi ukuthi angcotshule la eduze kwethu umndeni wakhe ade uthanda. Awu thina ngoba siwona umndeni wakhe ngoba singawona thina umndeni. Wena nobhuti benitipitile beningashadile angazi noma kuzwakala yini lokho iqiniso nilisaba
Hayibo, akaze ke ngizwa le ngiyibonayo angazi nje. Hayibo, umfazi eshonela umbula ingubo. Uzohlula wena. Ungananjeka wena ayudaba zabantu ungena. Awusona ngisisihlabo lakha usuzobawuza uhlale phansi ungazongiphaphela. Hlala phansi. Umngani wami lo, umngani wami yazi ukuthini xa ngoba ngumsindo khona abantu ngiyacela Nkosi yami ngishonelwe lana sishonelwe sizoyenza lento kufanele siyenze ngoba mina amanyala ntombi angizwani nawe amanyala ngeke ngiwamele baba mncane amanyala angazi ngoba amanyala ngisho njani funa mina amanyala mina ke manje funa mina ke manje siyazi hayibo ngithenga sokubhekela umsindo kwami sokumisa manje anti mamncane manje anti yini ngithi noma sihlalisane kayihlo angithi noma sihlalisane kayihlo akafuni ukuthi ubhuti ayofihla lenquthu phela into afuna ukuyenza ukuthi asilandele iqalekiso la ubhuti khona manje masingamfihla eduze kwababa omkhulu bakhe la uzosiflathela Cela uhlale phansi. Cela uhlise umoya uhlale phansi. Ngiyabonani Anti cela ukwahle. Awuwahle. Uhlupha mina. Mamncane. Ngicabanga ukuthi baba umelaya. Ngoba ngiconsa fihlela lakho. Amadonga akho. Ngiyazi ukuthi ngicela. Hayibo, hayi ngeke. Hawu, angivumi ngeke zeyenzeke leyo. Mina ubaba wami uhlale la isikhathi eside kabi nasenquthu. Sanifuna umfihlela la enquthu la singazikhona. Yawa ngeke ziyenzeke lento baba mufihlela la eClermont. Uyihla. Ukhuluma ngabe iphi uyihla? Usiyazi, ngiqali ngisezona. Umuntu wami. Ngithe ungalenini ubaba wakho. Akithona zona lokho ugijima lapha enkundleni zokuxhumana. Ufuna nawo uyihla uqondanisa. Awungitholanga. Anti, awungitholanga. Hayibo. Ngani wami. Uyayisa lo zendazi yamshiya uyezwa. Sandile. Engayisho kanje into ebuhlungu kanje kumina. Engayisho kanjani into ebuhlungu kanje kumina lo auntie. Sifethu. Uhlangana mfethu ubaba mina ungikhulisile. Ubengekho wena ubaba mina uyafana usubaba kumina. Ungikhulisile bekhona. Ungamnaki u-auntie. Uyamazi nje. Cha uyangicasula mina lo auntie ngoba phela yazi sipho bese ngikhumbula ngisho ngihleli lapha ePark yezwa. Ngilinda uqondanisa engafiki uqondanisa. Ubaba wangilandela wayekhona ubaba wazongilanda mfethu ubaba uhleze khona kumnyama kubovu kunzima empilweni yami ngekhathi la ngigoka khona kwangempela wayekhona ubaba mina ekhona ngaso sonke isikhathi mengimdinga hawu ngicabanga usibeka ngamele nje vele ngiyombheka noqondisa khona ngekho kwakukumhlambalaza nje ubaba lokho I'm sure wayesho nayo sidingana enhlweni kodwa engeke azangitshela Sandile breathe in and breathe out masubuka mina baba ubekuthanda yes baba bengenandaba ukuthi ayona ingane yakhe futhi baba bengakubambelile amaqhubu uyezwa so yiye ngento ayishilo anti ucasukile bathu baba wena wengane yababa and kuba baba ubela bengaza thanda yile khulumayo pho kunomuntu engekho ucasukile ngicika mina atangiyanyisa mfethu kubhlungu la ngaphakathi into ayishoyo mina ngilimazile ungilimazile okusalayo wena wengane kaGumede wena Ngakhathi sa. Wrong fethu Mantaza wrong kodwa akayiboni wrong ubaba wami njena Ubaba wakho sawo bakwethu. Ile ndaba yokuthi uyagibela uyehle ematrasini awuhlonipha wazi ukuthi umatrasini into yokwenzani ngicela ungangibangela umsindo kodwa kabi wena into ngeke ngabe yenza wena uxolisa uZandile ngento eyishilo
ayikho into engizoyiqonisa uwesheweshe wena iqiniso yona ilifuni wrong awufuni ukulalela mawuphuzwa siyazi njalo vele into zakho akukho nje Mantombazane, hey mantombazane. Hawu Nedwe lekhaya. Sonedwe into enenzayo ikhombisa ukuthi animhloniphi ngempela uze. Ntombi. Ethemba yeso. Siyazi. Fanele uqale manje umhloniphi ntombi. Umuzi wakhe. Lokukwebhana kwenu udingekile. Please. Ntombi. Asiqondile ukuthi sikuhlukumeza umoya noma sixova umoya. Ngiyazi ukuthi umthanda impela oreji naye ekuthanda kodwa wenzanga akenzanga kahle ke ingakho sokumngcwabalini hayi kwaphatheki kabi lokho qondile ukulimaza umoya kodwa sithi ke ngolibhake fanele kube njalo ingalokho futhi asisho ukuthi ingane zingayi emngcwabeni ingane asise emngcwabeni siyabonga baba omncane unjalo khona ngqoqosayo banikele nje hawu hey masho ukuthi akangena yaphi sanibonani bhuti mhlawumbe akuthiwa ufuna usabelo akekho usabelo la hayi kanti ke angizile kusabela izolanda iBM le mhlophe epake ngaphandle wena ke uhlangana phi nayo wow iyagumede nje sekuyimoto yami manje imoto yakho yakho cut 50% nje manje before ukhale bambani usabelo wena Hayi mina Nkosi yami anginamali. Hayi neyamali sabambekile ebhanki ngama-investment lama ngiwenzayo ngikwazi ukuyithinta manje. imali niyenzeni nishonise ku20 million njengoba kunjena ke manje iphi imali